Angena angenile amazwi enduduzo kumculi kamaskandi uShenge waseHlalankosi. Nginibingelele phinde futhi-ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili. Elami igama nguMfezi Ntuthunga Khumalo bathi i-last born amakomede. Ngiphinde ngicele-ke ngana kwethu ukuthi mhlawumbe uma ngabe usemusha kuleli khasi, cela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushera okuyikhona okukhulu kunakho konke bese futhi ungilandela ku-Facebook at Fezekile Lasibona Magumede wey'ngane zakwethu. Elokhu angena angenile amazwi enduduzo insizwa esencane kodwa efikile emculweni amaskandi uShenge waseHlalankosi Spice somaskandi-ke laphana kuthiwa isisigandi laphana uzokhumbuleka ngamagalelo akhe afikile endimeni umaskandi ukuthi-ke uma ngabe i-artist likhipha impela licabanga uShenge waseHlalankosi leyo ngoma noma ikanjani laphana ifika ifikile kwimiliyoni laphana ngenxa ke nje umsebenzi omuhle la le nsizwa esincane eyenza kahle ke laphana ke emculweni kamaskandi. UShenge uyophumela obala namhlanje eveze ukuthi cha ibhede yakhe usuku lakhe lokuzala selonakele ke laphana ngemuva kokushiwa laphana kwisalukazi sakhe laphana kugogo wakhe. Ufike wabhala ngolimi lwesiNgisi ukuthi she ruined my birthday wasefaka izinhliziyo ezibhukile nabantu abakhalayo wasethi bye bye. Gogo wey'ngane zakwethu kudaba olubuhlungu kakhulu-ke ukushiwa emhlabeni umuntu obekade esondelene nenhliziyo yakhe. Ngithe bese ngibona ama-comment abantu abaningi impela kade bakhombisa ukuthi bazwelane naye laphana-ke ngamagama kade bawaphimisela okanye babhala kuyona le post. U-Andiswa Mqhayi uthi okay mntase, ah sorry mani laphana uthi muhle umuhle Dlamini uthi sorry Mshengelezi laphana uNongcebo Nyawo uthi awu kodwa Shenge akaphumule ugogo. UMaNdlovu uthi ncese Thobelani mfethu. Hawu Nkosikhona uthi awu sorry Shenge. Nomvula uthi asikezi first born. Laphana-ke bese kuthi uBusi uthi sorry for loss iqanda le country but it's your birthday, happy birthday Beyonce wethu. Mkanisa ukuthi baningi kakhulu abantu abakhombisa ukuzwelana noShenge waseHlalankosi balala umduduza laphana-ke ukushiya emhlabeni isalukazi sakhe-ke laphana ugogo wakhe-ke ngane zakwethu engicabanga ukuthi-ke udaba olusafika insizwa engakaze icacise ukuthi isalukazi sisaluma wayo noma esala ubaba wayo. Kodwa-ke silokhu sinithatha ukusuka nokuhlala kulolu daba wey'ngane zakwethu. Mhlawumbe kuthini kwakho ukuphawula-ke wena ngalolu daba? Hlala comment section ke ngizwe ukuthi uthini amazwi akho okududuza odlulisayo laphana kwinsizwa esencane uShenge wasehlala Nkosi. Ngela sponsor ngibhaleka kanjena kodwa-ke ngiyazibuya nezilandela kho kwividiyo elandelayo kwakho ukusubscribe. Niziphathe kahle nibe nosuku olumnandi ngithanda khona.